manje bakamtsala manje sophunza kanjani osebyano mfoka mthembulo mfoka dlanga amandla lo mntwana kuthenya namhlanje sisemarisburg ewini size kumfoka mkhizi udede amakhulu sizodle njengohla lojwayelekile ungabi inunje wena unje ayinje yibona indaba sibabambe njalo ngomthetho omdala umthetho omdala sinyuka nabo siyaphesheya kwela babayi shosha Yeah!
Mzitwala mafwetu. Hili. Kusumola labuka mnogo. Asa kisi wanga.
Osakumphazamisa nje kakhulu angiyena umuntu wemali ngizikhulumela ngomlomo kodwa ngalo wamsindo enguzwa lapha sekuthi amemeze ngayo uxoloke kancane wensizwa engazihloniphi induna wensizwa engazihloniphi induna khuluma yintsha la manje mfeza ubutsha manje khuluma intsha engela mhlawumbe ngazi ngintsha nja ngikwazileka ukuthi ngiziveze umnjalo ngicela ukubingelela amakhosi ngokukhulu ukuhlonipheka lo msindo lona udala lana ngidelela amakhosi ngidelela induna anozibuza insizweni engaziyo ngithi shaka mpela ikhanda mina ngiyangizwa ngiyacela-ke insizwa asihloniphaneni and ngiyagula mina uma ngezaphatha lena ngigula ngampela mangingahloniphi induna ngithatha inhlonipha baba emakini ngithuthi ngiyacacaza nsizwa ake ngidluleke lapho nsizwa ngeke nithi kunamakhosi lenzisha ngiyaxolisa ukuthetha phambi kwamakhosi lawo mfowethu ungaphathekanga siqonde ukunamukela nonke insizwa ngokungena kwenu phakathi kwekhaya siphoxwe isimo sezulu isidawu sinezansi lapha insizwa lapha ezotshekethula khona akutshekethuleki ngiyazi ukuthi uma ngabe uphethe induku insizwa kuyaguleka njengamanje insizwa zakithi nifike sebekhulumile bakamthembu kwawukuthi sihloniphe ukungena kwensizwa ngoba siyakwazi umsebenzi ukuthi kunjani abakamthembu bese bebikile ukuthi bazokwenzani phakathi kwaleli bala okwami-ke ukuba ngidlulise ukubonga kwabakamthembu asebebekile inkulumo ukuthi kamkhize baletha undodakazi wabo badolanga kusho i-teaspoon kuleli bala ngifisa ukusho ukuthi edani mabhunu lo owendiselwayo uzalwa ugoqogoqo intoni ekhali gijima ugoqogoqo lo ngoba ngiqonda ukunqamulela bakwethu ngingakhuluma mhlawumbe ngize ngijike ethaweni ngimemeza ugadlu lwentaba ubahamba bembuza bethi mfana ngowaphi iy'ngalo uzihambile-ke ngenxa yezepolitiki niyazi gadlu lwentaba mahamba bembuza bethi mfana ngowaphi ngampela kwenza njengoba ngiwubeka lolu mntato ubeka kabi ngibamphela imike mina ngikhuluma ngihambe manje ngenxa yempilo nami futhi hey ngiyatotoba kodwa-ke insizwa njengoba ngisabika ukuthi le nsizwa abaningi bazi ukuthi uzwelini bazi uzwe nje kepha uzwelini mangabe ubuka umlando wale nsizwa awuzwa ukuthi lo muntu wathi uzwelini ezelwe umuntu ezelwe uyawubona manje umlando ozenza kusho ukuthini lokuma ngiyathanda-ke insizwa zakithi njengoba nifika niphuma kuzona zonke iy'nkalo angiqedile ngayo ngiyazama ukunqamulela kodwa njengoba kwathiwa ugadlule nhlabo uzwelini ezalwa uzwelini ezalwa lo muntu
ugadlule intaba bembongela umtezelo senu kwalina senu ufakazi bento lapho lo muntu uzelwe nayo lento ayiyona yena ke uzalwa umvasho ukithi isitayibona ukithi isitayibona selo umvasho uzalwa usitimela usitimela yena ezalwa isitatimane sikaManombolo Ningizwela ngisho isitatimane sikaManombolo ukhokho wethu loyo osizalayo esizala nje lokhokho zitsizwa zakithi baye nabo nababafana ngeke ngisakwazi ukuthi ngikhulume ngeke ngempela nishonile la ngiyanamlela ngizama ukunamlela kubona konke lokho engikhuluma kodwa ukube ithuba belivume kahle sivuleke endaweni evuleleke kahle bengizosho yonke indaba ngoba nabafowethu bakhona ngisho nobaba obaba omncane abafowabo baba abafowabo bababukhulu bengizobasho bonke hayi ukuthi ngibajonga ngoba ngeya ngibona indlela ukuthi ngicela basinamlela ukunamlela kwethu bebafowethu sibonga wonke-ke umthimbo ofike phakathi kwekhaya iy'nsizwa amabutho mhlangene wonke iy'nsizwa ey'phuma eGoli iy'nsizwa ey'phuma oLundi kaNongoma bonke nje abasendlini bafowethu abasemsinga balaphi abafikile mkhanya kude Kani uyagugu nyoko wena kani uyagugu nyoko
mishona phansi.
Harmonia!
Sibonge lapha phakathi komuzwa komkhize Embo la sikhona kuyiqhawe lethu kuyinkosana yesifundazwe saKwaZulu-Natal emlandweni we-African National Congress udokotela ke uZweli Mkhize la iganisa khona indodana yakhe uDedani Mabhunu udokotela ukhabazela uZwelini malonakala linje aphathiswe uyayivumela Siyabonga kakhulu ngenza kwethu isikhathi manini khona kumkhathela kwethu hey obala bashisa impepho isebela manini ngenza kwethu ayisho le nto izosilimasa phela ngeke kulunga impepho Khona isigubhu esikhalayo ngale akaphutha ukubala umuntu intombi ishelaphi intombi ethuza koyisizwa intombi isizwe nje intombi sabisana insizwa hamba umlando manje intombi ayithobi insizwa ulayino intombi wensizwa uDedani Mabhunu uZwelini aphathiswe igama lakhe akwazi ke ukuthi kungaba semlandweni ukuthi ngalesikhathi amabhunu esivalele ngethemba lokuthi uKhongolose uzolikhulula lelizwe laseNingizimu Afrika kepha baba sebanelivumelwano ngale ngasese zokuthi amabhunu azoqhubeka aphathe izwe laseNingizimu Afrika ngomnotho thina sinikeze nje ama-trophy nokwahla kwenyuka kulelizwe umnotho uhlale kubo nomhlaba uhlale kubo namanje-ke into esiyikhulumako manje sisemshadweni wendodana kababa uKhabazela okuyiyona ayisiprofetho sokuthi ngelinye ilanga udokotela uZweli Mkhize akawukhuthukisa isifundazwe saKwaZulu-Natal kuphela uyoba uthuthukisa eNingizimu Afrika njengamanje-ke ngicela ukuthethela insizwa uSusimbi uMfowangubane ukuthi asondele phambili kube khona amazwi awabekayo ngoba siyagoqa manje inkulumo nje mfishane ka-10 minutes la sikhuluma khona senza umlando egameni likababa udokotela uZweli Mkhize sicela ubaba uMngubane asondele phambili What you goes and do? Oh, my little
Athi kuza ntu obalekela Angobe mikhono obalekela Amakhosi nakithi ngibingelele wonke inkosi yami ngithi khona la ngilaba ngibingelele namakhosi wonke cha lenduna sensizwa mdidiyeli makhanya insizwe ephuma eGoli insizwe ephuma kaNongoma insizwa ephuma Olundi insizwa ephuma zonke indawo eMsinga lezintombi zonke ngibona intombi esiyakuyona lena elokhuzeni ejozini emulayo ngomhla ka-30 kuJulayi ikhona lana phana indawo vele ntombi kancane yakhona-ke ejozini ngithi angilofakaza lana msakazi ukuthi kanjalo amakhosi akithi ekhona iy'nduna zakithi khona into engangiyikhulumile lapha kaNdimande sizofakaza konke-ke lokhu esasikushoyo ukuthi nangu uZwelile namhlanje sizoshadisa indodana yakhe uTedani Mabhunu uTedani Mabhunu ezalwa uZweli Mkhize sizofakaza-ke kulo muzwa kaMkhize ukuthi hhayi sasingakukhulumeli ngaphandle kweminye imizwa sasikukhuluma lekhaya futhi siyakhuluma ukuthi uyena umuntu esibona kufanele umongameli umakhanya izotshela yonke inkulumo awunduna ucele ngagcineni izovala umakhanya ngiyabonga msakazi ngazi umnembuzo wakobuza ukuthi uma ngabe kuvuka amacala sekwenza njani ngathi umfula sowuwela sesifike kona vele emafanele bomongameli laba la KwaZulu-Natal babekho amacala awu simshela kukhulu intombe ubaba ungubani ngicela umshela kukhulu intombe cha babuthi semshadeni lapha wensizwa uTedani Mabhunu uZwelini linje aphathiswa igama lakhe kuyenzeka beparagraph engani negama laseMaritzburg ePeter Maritzburg isentence elide kunawo wonke South Africa eleli gama lala Mpungandlovu ondongayiboni njengoba ke manje sidedela ke induna ucele ukuba izofakaza ukuthi ngempela nje basihlangene nje lapha sizoshisa impepho emzini wakhoKhabazela ukuthi sidinga ukukhanya bakwethu lapha ke eNingizimu Afrika iGoli iy'nduna zakhona azisikhanisele ngiyabingelela mphakathi ngibingelela amakhosi ami wonke ngibingelele ney'nduna zonke nengihamba nazo okhulumayo uDumisani wakacele esigodini sasempende okhulumayo uDumisani wakacele esigodini sasempende kunkosi ushifu uSiphiwe Zuma njengoba siphumile siyiGoli cha siyawubonga umcimbi esiwumenywe uKhabazela egidisa indodana yakho uDidani sithi-ke thina phelela Zulu ayihlangani imhlathe yazanayo selonakeleke lelizwe maZulu mancamalala kodwa sangalungiseka futhi alonakele kakhulu kodwa lonakele kakhulu sangalungiseka siyabonga-ke nje ngihamba ney'nduna zami ngithi-ke cha nathi siseGoli amahostela wonke sithi siyayibeka insizwa kaKhabazela sithi ayiphathe nabaphethe sicela badedele abanye manje ngoba siyabona ilizwe liyehlathini liyasha impela ilizwe liyasha ilizwe seberun ikhantri engathi barun fish and chips hayi asazi impela madoda cha sithi-ke ngiyabonga kakhulu ngibonga ukuthola ithuba ngibonge nje kakhulu impela mancamalala ngiyabonga
Awu siyabonga wengane kwethu simshale ekhulu ihlombe ubaba ucele uqhamuka umele induna zonke zase Johannesburg ezama hostel ahlukahlukene ngoba kufanele sicacise lokho induna lena emele ama hostel wonke aseGoli njengoba khuluma lokukhuluma nje okusimangazayo ukuthi bakwethu bacela ukuthi uKhabazela bamthuma udokotela uZweli Mkhize ukuthi azolungisa lo monakalo owenzeke ezweni laseNingizimu Afrika olokhu inkosana kaKhongolose ngokuphatha udokotela uLangalibalele Dube elele kwaSinatali ngeke ayivume emalibeni ukuthi izwe libhuduzwe kanjena siyakhala ke manje Mapinga mina mkhankasi mina ngumongameli already ngithi mina njengomongameli wamapinga uKhongolose iNingizimu Afrika yonkana the whole of South Africa if they can't fix their mess this year they are gone Munye kuphela umuntu ozolungisela lizwe laseSouth Africa udokotela uZweli Mkhize babehlulela kakhulu balise ukubosela politiki phambi kwamakhosi kodwa mamonakele kuyonakala ngenza kwethu besicela ke ukuthi sisabukela amakhosi amabili njengamanje inkosi uShinga isondele phambili namanye amakhosi akhona akuzokwazi ukuthi nawo afakaze ukuthi awahleli kahle njengamakhosi adinga ukuthi izolungiswe siyabonga kakhulu wala wandofo Yabazitha Ubanda bathetha futhi sihle mabusi sezofollowa Daily News Asipani nebe hayibo Order. Angibingelele umuzi waka Mkhize waKhabazela bingelele induna zonke ikhona namakhosi akhona wonke induna zezinsizwa amabutho wonke intombi umndeni wakaMthembu okuyilapho nami ngizalwa khona umshana wakaMthembu size lapha nje size lapha nje uzocacisa indodana kaKhabazela uDedani Mabhunu
nentokazi yakamvelase. Sijabulela kakhulu usuku lanamhlanje lokuthi lusihlanganise amakhosi wonke akhona lapha zokweseka-ke lo mcimbi omuhle kangaka. Bake khona ney'ntombi khona namabutho siphelele sinisizwe sonke njengoba amabutho ephuma enhla nasezansi silapha nje ukuzoseka nangu umfowethu uKhabazela ekutheni kulo msebenzi onzima kangaka wokubusa izwe sidinga umholo njengaye sisebenze eqhaza esimbonile ngamakhosi alapha kwaZulu Natal. Siyafisa-ke ukuthi uKhabazela simnikeze wonke amandla ukuthi asihole njengezwe South Africa. Siyamnikeza amandla ukuthi ahole lelizwe. Siyawubona umonakalo usudalekile kulelizwe. Ziningi izinto esesizibonile. Kushukela upetrol asikwazi impilo yabantu inzima kakhulu. Siyamdinga umholo njengaye ozokwazi ukuthi ucabangele abantu akwazi ukuthi abantu abahole iqiniso. Le ngubo-ke simnikeza yona simnikeza amandla futhi sithi sonke emkhulekweni yethu asimbeke njengamaZulu yena simphakamisayo njenge-South Africa yonke sithi akasithathe lesi sikhundla sokuba abe ngumongameli asihole isizwe sase-South Africa. Cishe khona lapho sofikenela khona. Ngiyabonga. Inkunzi zami ngiyoyitsho seyihlaba sayibopula zikhiphe sibale ekhaya kuboka yasembo ugoqagoqa inyala ekhaya igijima ujikijela umuntu ngensundu baze basamadoda sebikelana ethi nomsomubi abana mabandeni ugato nesintaba umthola kwaZulu baze amadoda pitoli usabela amabhuma mbizohlenge ungena kanjani kodlangezo uzinto amahilela umbhobho yabachumela umagade nyelela inyama yamkhona uKhabazela kanjena kuyaziwa ukuthi emlandweni wakwaZulu Natal nasemlandweni wesizwe samaZulu isizwe samaZulu isona esiyimpepho lezo zonke izizwe zama-Afrika futhi siyithanda zonke izizwe ngoba umlando wethu uvumela ukwengamela zonke nezinye izizwe. Njengamanje-ke kuyaziwa emlandweni ayikho inkunzi eyakwabekwa kwaZulu Natal yangakhonya ngaphandle babe sihlakazile. Sihlakaziwe noma singahlakazwanga asifumane singama-Afrika sazi ukuthi yini inkunzi ezolamulalela izwe. uKhabazela kaMavoko uCela Mkhize abomongameli mangenjalo yanyitha babecela-ke ukubuza ukuthi-ke mhlawumbe inkosi ekhona lapha uQabhashe uMadanga asondele phambili ukuthi njengomunye wamalunga kakhulu saqavile kule ndawo yakithi kwaZulu ngabe mhlawumbe lokho kushiwo ngamakhosi uyavuma noma uyakuphika yini uyabuza umthetho. Sicela-ke ubaba uBlose asondele phambili azosho ukuthi njengoba sikhuluma nje thina mina already sengumongameli already. Wazi ngasho ngabe iKhabazela ziyawushika ubungqongqoshe undunankulu ungqongqoshe weminyaka ehlukahlukene kodwa mina ngavele ngaqhushe ngawumongameli namhlanje kuphethe mina nami ngizama ukusondeza kulezi ikhundla umongameli kufisela lento engiyizwayo.
Ngibingelele ondaba ezitha amakhosi esizwe ney'nduna zonke ey'khona emgaqweni wakakhabazela. Ngibingelele osingaye esingabo la bese ngibingelele uGcwabe kaYihlandla ngokukhethekile. Nathi sizofakaza la ukuthi njengoba sisey'hlakeni ey'hlukene zaKwaZulu-Natali kwizifunda ey'hlukene sikhuluma into eyodwa ukuthi noma ngabe kunjani kodwa kaYihlandla simfuna eqokeme phezulu. Akusho-ke thina kusho iy'ntaka esikuzona ngabe zepolitiki ngabe iy'nhlangano eziy'mele kube umphakathi wonke nje wakhela iKwaZulu-Natali nesizwe sonke sase-South Africa. Kuyenzeka-ke ukuthi ngeyikhathi njengoba sifisa ukuthi okaGcwabe asihole bese kusuka iy'nhlaka ey'hlukahlukene kwezinye iy'fundazwe sey'fikile zazosikhulumisa njengabantu abaphethe le ndaba kaGcwabe ey'nhlakeni ey'hlukene. Zifikile iy'nhlaka ey'hlukahlukene ey'qhamuka eFree State, kwafika iy'nhlaka ey'hlukahlukene ey'qhamuka eNorth West, bafikile futhi abafowethu bey'nhlaka ey'hlukahlukene emazingeni angafani kusukela phansi kulokhaya kuze kuyophuma phezulu abazokhuluma le ndaba. Awakapheli amasonto amabili ukade kufike abafowethu bey'nhlaka ey'suka emazingeni aphansi baze ziyophuma eqondweni abaqhamuka e-Eastern Cape. Awukapheli u2 months siqalile ukuba ney'ngxoxo nabafowethu baseMpumalanga. Engisho ukuthi-ke ngizama ukuqinisekisa ukuthi okaGcwaba kusho nje thina ngoba simthanda, kodwa kushizwe ngoba nibona amagalelo ney'nto ey'ningi akubonakala ngathi kungafanele ukuthi ahambe ayoyihlengahlengise ukuze izwe lingaphunyuki libuyele la sasililande khona kanzima. Sisho njalo-ke Gcwabe ukuthi zimisele, siyazi ukuthi kwakuthatha isikhathi nokuthi uzuze uvume ukuthi sikuphakamise. Ake sijabulele-ke nokuthi amakhosi wonke aseyibonile futhi asisekela. Uma ngabe iphethwe amakhosi kuthina isivusela uhlevane ngoba inhlangano ebusayo yayakhela esisekelweni samakhosi. Inhlangano ebusayo yayiholwa obaba uJohn Langalebelele Dube. Uma ngabe kunjalo-ke kusho ukuthi sihamba ngokuyiyona. Siyabonga kakhulu-ke, siyabonga kakhulu-ke Mpuka Blose amazwi asewabekile ngaphandle kokuphola amaseko nganza kwethu njengoba-ke siyawahlahluba umfowethu sicela kumnikeza ubaba uKhabazela ithuba ngoba sazi ukuthi ngempela iyenqwaha ngoba ukhuliswe ngenhlonipho, kodwa ekugcineni kosuku mayethunywa isizwe sonke sakwaZulu nesizwe zama-Afrika wonkana ukuba ayothumbulula umonakalo osubonakele. Angiboni mina kufanele-ke abe ngempela ngabhekisana nalokho. Sicela ukunikeza ubaba uZwelini ithuba ukuthi akwazi ukuthi-ke akhulume. Siyabonga. Siyabonga kakhulu, siyafisa ukubingelela amakhosi phakathi kwethu, amakhosi avela kuzo zonke iy'funda zalapha KwaZulu-Natal. Ngiyafisa ukondaba ezitha, siyabonga ukuthi nisihloniphe, nizoba ingcenye nathi namhlanje. Bonke iy'nduna ezikhona ezivela kulo lonke lalapha KwaZulu-Natal lezi ezivela eGauteng. Isizwile-ke bebeka lapho ukuthi ey'nduna eziningi ezivela emahostela ahlukene eziphakathi kwethu. Ngiyafisa ukubonga kakhulu, ngifisa ukunibonga nokho ukuthi nibe khona phakathi komuzi wami Mkhize.
ekutheni nizosibambisa umsebenzi obuwenziwe. Kodwa-ke ngifisa ukudlulisa futhi abaholi abakhona abavele ey'nhlakeni ey'hlukene zobuholi phakathi kwenhlangano zikakhongolose nomphakathi. Yebo-ke ngizobeka nje izwi elifishane lokuthi amakhosi asekangikhulumisa njengobebeka namhlanje enduna sezizaphimisela. Siye sithi-ke uma kukhulunywa lolu daba sithi cha kuhle kwazeka ukuthi sikhuluma ngodaba oluphakathi kwey'nhlaka zikakhongolose okufanele-ke thina siphendule uma sesibuzwa yibo noma sesithunywa yibo. Kodwa siyakuhlonipha kakhulu esikuzwayo nikusho, siyakuhlonipha kakhulu esikuzwayo nikufisa ukuba kwenzeke. Esingakubeka nje ukuthi iy'nhlaka-ke lezo zikakhongolose zizokwenza zihlangane zicoce, kodwa uma ziza kithi zizokhuluma nathi thina-ke singakubeka ukuthi selokhu sazinikela ekusebenzeleni umphakathi, sazinikela ekutheni uma selokhu abantu besahlupheka kukhona ukungalingani, abantu bexakwe ukungatholi imisebenzi, bexakwe ubugebengu, bexakwe ukuthi umnotho awukho ezandleni zabo. Konke lokho sikubona kuyinto ebalulekile ukuthi siqhubeke ukusebenzela umphakathi. Sawusebenzela kumphakathi kungakabi lula, kusekhona isimo sengcindezelo, kusekhona ukulinyazwa, ukuboshwa nazo zonke izinto. Sisayoqhubeka-ke nokusebenzela umphakathi. Siyafisa ukusho ukuthi lapho umphakathi usithuma khona siyohlala sihlonipha ukuthi sibe khona. Engifisa ukudlula kubona-ke kokuthi